Le faux coqueux, Nginibingelele egameni elihle likaJesu Kristu. Amen. Ukuthula akube nani. Incwadi yanamhlanje sizoyithola laphana encwadini ekaJobe wokuqala, ivesi lesibili, elesithathu, eleshumi-1 neshumi-2. Yona masesiyitholile ifundeka kanje. Ivesi lesibili, bazalwane bami, nxa nehlelwa izilingo ngezilingo, anothi kungukuthokoza, kodwa nazi ukuthi ukuvivinywa kokukholwa kwenu kuveza ukukhuthazeka. Ivesi leshumi-1, ngokuba ilanga liphuma libalele, libunisa utshani, imbali yawo iwele phansi, nobuhle besimo sabo bunyamalale, kanjalo nesicebi siyakudlula ezindleleni zaso. Ishumi-2, ubusisiwe umuntu okhuthazela ekulingweni, ngoba esevivinyekile uyakwamukelisa umqhele wokuphila, othenjiswe yiNkosi kwabayithandayo. Amen. Nawa amazwi ethu osuku lethu lanamhlanje. uNkulunkulu awabeke enhliziyweni yami namhlanje. Ngizowanikeza isihloko esithi ukubekezela. Lithi ilizwi lapha kuvesi 3, nazi ukuthi ukuvivinywa kokukholwa kwenu kuveza ukukhuthazela. Namhlanje ngizonikhuthaza ukuthi noma zikhona izivivinyo empilweni zethu, namhlanje ngizozinika ukukhuthazeka. Uma sibuka incwadi yabaseRoma 5 verse 3 and 4, lapha khona ithi, kepha akusikho konke kuphela, kodwa sizibonga nangezinhlupheko, ngokwazi ukuthi ukuhlupheka kuveza ukukhuthazeka. Ukukhuthazeka kuveza ukuqiniseka. Ukuqiniseka kuveza ithemba. Ithemba kalijabhisi. Ngifuna sime kule ndaba namhlanje yethemba, yokuthi uma kukhona ithemba phakathi kwethu, nanoma isimo sinje sizondlula. Nanoma-ke kungaba sivalelekile ezindlini zethu, kodwa okusalayo sizondlula, ngoba siyaqiniseka ukuthi siyakholwa, futhi ithemba lethu lizosiphilisa. Lapha kuvesi 12 lithi, ubusisiwe umuntu okhuthazela ekulingweni, ngoba esevivinyekile uyakwamukeliswa umqhele wokuphila, othenjiswe yiNkosi kwabayithandayo. Ngiyacabanga ukuthi noma isimo sinje sizondlula, nanoma wehlelwa izimpambeko, lapho ukhona nanoma udidekile,
kungekho lutho okuhlanganisayo, ubathe uthi uyahlanganisa ngapha uyahlanganisa. Kodwa konke lokho kuvivinya kwakho wethenjisiwe inkosi kwabayithandayo. Izani enkosini enithandayo. Lalela lithi iBhayibheli uma sibheka incwadi kaTimothewu wesibili isahluko sesine ivesi lesikhombisa lithi ngokulwile ukulwa okuhle ngiqedile ibanga ngicinile ukukholwa ngoba uma singakholwa noma singakugcini ukukholwa lezo zinto sifikelwa ukuvivinywa bese sishaywa sisiwiselwa phansi ngoba sizabe singaqinile futhi sizabe singagcinanga indaba yokukholwa. Lapha kuPetro wokuqala isahluko sesithathu ivesi le-14 kukhona lo musho lona othi ningesabi ukwesaba kwabo, ningakhathazeki, ningakhathazwa nayilutho, ningakhathazwa nawuvalo, ningakhathazwa nangamazwi wokusabisa, ningakhathazwa nayizinto abantu abazishoyo, ukungakhathazwa nawukuthi namhlanje kuzokwenzakalani ngey'mpilo zethu, singakhathazwa nawukuthi namhlanje sizolala sidleni. Lithi iBhayibheli asingesabi ukusabisa kwabo ngoba abantu bayakhuluma izinto ezisabisayo futhi ezithusayo kuleli zwe lakithi. Kodwa ngizoveza la mazwi asevesini likaJakobe wokuqala ivesi lesithathu. Nazi ukuthi ukuvivinywa nokukholwa kwenu kuveza ukukhuthazeka. Ukukhuthazeka kuveza ithemba. Ithemba alijabhisi. Nanoma sibona isimo sinje asimeni sihlaleni ethembeni ngoba ithemba kalibulali. Uthi uPawulu makakhuluma kumaHebheru akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu. Inkosi ngathi ingaba nani nonke kuyindawo nezindawo ezahlukenileyo. Inkosi ithele umusa, ithele umoya oyingcwele. Amen.